Sanibonani mfethu ngimnyama ne? Yeah, it's nice to be in Edzim. Day 2 in Zimbabwe. Day 3. Yeah, ngifikile elokhuzaneni bakithi ngifikile eBinga. Binga njengamanje ngiseGaza. Nayiya laphana ibhodi yesikolo Gogo High School. Ngiyabona? Bafethu mina ngizima kakhulu ngeke ningi-understanda ngithi. So yabathi amanzi akhiwa kanjani la? Kukhiwa amanzi ke la, sikha amanzi la. Yabona? Yabona? Sizokha amanzi la. Hayi inkosi malanga niyayibona. Hayi ngcolile inkosi malanga bafethu niyayibona. Ngise 17 Binga. But okwamanje ngiseGaza. NgiseGaza njengamanje bakithi lapha eGaza. Abantwana babuya esikoleni, abantwana bagqoka igqoko niyabona. So yeah niyabona. So kamanzi lapha nazi igubhu la. Pastor wafethu ngiphila mina yami impilo. I live my own life. I'm living the life of love. Loving people is my secret. I love everyone, I respect everyone. Lapha ke bakithi kahlahle ngizele umsebenzi lo weSkybait. Ngena website uthi Skybait Nyoni Yomkhathi. You will see I'm the brand ambassador ka Dr. Nyoni. Ngena lapho ubona ukuthi uDr. Nyoni wenzani live. Ngene lapho nje ubona ukuthi uDr. Nyoni wenzani. Izinto ke bakithi engibhizi ngazo. Izinto ezenza ukuthi izingane zami zilale zidlile. Umsebenzi owenza ukuthi ngihambe ngemoto engithanda ukuhamba ngayo. Umsebenzi owenza ukuthi ngibe nje njengoba nginje. But ngiyasha lapha bakithi ilanga liyashisa la. Engcolile imoto yasekhaya niyayibona. Kodwa ngoba phela vele ngalithengela umsebenzi lehasha. Yeah, so ke bakithi stay focused. What I can tell you this evening, stay focused. Mind your own business. Mind your own business, stay focused. Love people so that they can love you back. The only thing that can make me is because of I'm in love with people. And people are bound to my success. So if I don't love people, it means I hate my success. Abantu mangibathanda, there will be no other way. Ngizolala ngidlile ngiyanikhomba futhi. Yazi ngiyanikhomba. Yazi ngiyanikhomba. Yazi ngiyanikhomba. Yazi ngiyanikhomba. Niyangibona ngithi? All right, seningibonile. Bani nothando, stay focused, mind your own business. You'll be fine. Sizwana. Ngikhona ke bakithi yeah. Sasekhona ezimba bafowethu. Kuyithulele nje nokuthi kwenzakalani, kuyithulele nje bakithi nje wanibona abantwana babuya esikolweni, nabanye abagqwele lapha nababuya esikolweni nabantwana. Ngibhizi bakithi la ngibhizi umsebenzi wami. Shy motivation la. Ngiphinde futhi ngenza this thing of promoting the work of Dr. Nyoni ebantwini basezim bakithi ngoba all over siyaba seBotswana sibe South Africa nala ezim futhi. Phosha umsebenzi bafethu asebenzeni bakithi ayazini asebenzeni bafethu. The only thing that can make us to live with peace siphile ngokuthula, to have money. The solution is to have money.